Isilomo somsakazo Ukhozi FM ubheka BK Mchunu siphume sekukuba ezidlini zalo msakazo izolo ngomgqibelo sicona ukugula ngaphambi kokuqala ukwethula uhlelo lukaMaskandi uSigiya ngengoma. Iphephandaba Ilanga langesonto lincenze umthombo walo ngaphakathi kulo msakazo ngemva kancane kwenzeke lesigameko esishekelo hlelo silishayela uLucky Inkosi okuthiwa ucelwe isigubhukane ukungena ke ezicathulweni zikaza kwabo. uNkosi ubeqeda kwethula uhlelo lwakhe ke ulozolo luqala ngo7 luphela ngo9 ekseni. Ngendlela ke isimo kuthiwa ke besisibi ngayo ubheka ugcine ke ehanjiswe komunye woza kwabo okungatholakalanga ukuthi ke umphuthumise kubo yini noma ke esibhedlela njengoba ke imoto yakhe igcine ke seyilanda ngabafowabo emagcekeni lomsakazo. Ubheka usenesikhathi eside egcina ukugula uhlushwa ke ukunqanyukelwa umoya ashayo ke nawo uvalo kanti uma ke seficwa lesimo uvele ke engakwazi ngisho ke ukusakaza. Namhlanje noma izolo ngomgqibelo akakwazanga ngisho ke ukuqala kuhlelo uphume ezidlini ke esexhakathiwe kukubi kudlalwe ke izingoma isikhathi eside ngoba ke abaphathi bebe noma ke bebehlela ke bezama ke ukusondeza uLucky Inkosi kuba ke kube nguyena ozobamba kuhlelo. Ngonyaka okuphelile ubheka ukeke wahlushwa ukugula esakaza uhlelo olubelibizwa ke ngo12 to 3 kanti ke nalapho ke wanyamalala emoyeni isikhathi ke esithi ke masibe ke inyanga nakuba ke nangonyaka odlule bekumhlupha ukugula ubheka kodwa ke kulonyaka kuyaqala ukumphazamisa emsebenzini. Usizwe uzwa kwabo ke amthathile wamgodokisa kanti ke abafowabo bafika ke bazolanda imoto yakhe bipha ke egcekeni ke lo msakazo. Ibhlungu lento yakhe ngoba ke ibeka umsebenzi wakhe engcupheni kuphetha ke umthombo onxuse iphephandaba ukuba lingalothi ke loma ke liudalule. Kanti kuthiwa ubheka ke akusiyo ukuqala umsakazo ukuqala ukugula ke esefika emsakazweni njengoba ke uNonhlanhla Mroza Buthelezi kwavela ke ukuthi washawa ikhanda elinzima esakaza kanjalo ke noZimephi Zimdola Biyela owahlaselwa ukugula eshayela ke lona ke lohlelo uSigiya ngengoma. Okhulumeli SABC inkosazana Gugu Ntuli uqinisekisile ukuthi leli phephandaba noma ke leli phephandaba ukuthi uLucky Inkosi ubebambele ubheka Mchunu uhleli noSigiya ngengoma izolo.